Nibukeka njengabashadikazi ababusisekile. Nizobe senihlanganiswa-ke kusasa. Sizoyiphathiswa kwabantu abashadile phambi kwabantu. Ikontileka yethu yomshado le. Kungekudala nje uzobe usungifaka umgexo womshado. Uyobe usufaka la entanyeni yami. Siyavumelana kithi. Siyavumelana. Ha, inhloboni yebhadi lena. Umnumzane Arjun ngithume kuwe. Usari nobucwebe lo. Nkosazana Sali, siyashada thina kusasa. Kodwa kuzokwenzakalani ngempela uma ngase sishade kusasa? Sasa uzothenjisa umshado. Njengoba mina nawe shada, ngenzela uxosha le ntombazana abakhethele yona. Lobo budlelwane bobudlala ngibenza ngoba ngifuna ukuqinisa ubudlelwane bami bangempela noMadubhawu. Kodwa uma ngabe umnumzane Arjun yena kuphela ongakwazi ukukhipha uMadubhawu, kuzomela ngikukhokhele lokho angithi. Isivumelwano ngomsombuluko kuze kube yisonto ngehora lesishiyagalombili kuStar Khanya kuphela.